Iqweqwe sanibonani edlasizani sanibonani. My name is King Ashu, umfana khuzwayo ophansi eshowe, umfana omncane nje bafethu. Hey bafethu sengikhona sengilethele indaba bafethu. Niyabona ngindiza amakhula box uJanuary bafethu ziyakhala. Hey bafethu ngicela subscribe lapha ku YouTube channel yethu Ashu TV. Hey bafethu beyikhala enkandla emandaba emzini uKhuzani beyikhala kokubi. uKhuzani bezibuya bekhuluma beposta kwi-page lakhe la Facebook ethi cha bafowethu besikade siyijabulisa ekhaya kunedili. Hey uJumbo wangimangaza vele wafaka imali engango 10,000 singalindele lutho. Wathi cha umcimbi uqhubeka bafowethu. Hey ba comment abantu ukuthi cha uJumbo uyithatha le mali ahlale nikela ngayo ngoba hey nje kwasha kwacimba ngafuthi amalanga. Nani niyazi za ku Facebook phela iphela iziyakhala ubusuku nemini. Okay noNjoko naye simbone naye posta encoma ethi cha hayi uKhuzani hey bekumnandi kwakho hey wakhile mfana kwashacima kanje bonomhlangano bukhona enkandla emandaba bamnaphula nabanye ukuthi cha hey nihlangene benizama ukwenza ukuthi nihlangene ngobani kanje abanye bencoma bafethu ngoba nani niyazi abantu abayinqane bengemali bafethu ngeke soze futhi siyakhala nje ku Facebook. Nomfana omncane omkhulela simbonile iIndia leyo dumo ngeke ngisho igama leIndia leyo dumo kodwa nalo silibonile naliposta lethi bekumnandi ekhaya zibuya zikhala kumnandi kunshiya khona kulomuzi lo wona lo esingawazi igama ebafethu ubani igama lomuzi uKhuzani ndikephi sazodla uJoqezo ogudla uzungene kephi kwabala uKhuzani.